Sekuyileso sikhathi la sibheka khona nje udaba lwamaphupho njengenjwayelo. Mina-ke ngopastor wena ngiyakubingelela, uyakwemukela kwi-channel. Zizwe-ke unethezekile. Thatha isitulo usibeke phansi uhlale. Uma umusha kwi-channel ungasubscribe, uma usubscribe-ile kuyona siyabonga kakhulu. Qhubeka-ke ulike le video uma uqeda ukuyibuka bese uyobheka namanye siwenzile previously. Inamba ikhona ukuthi kungangifonela kuyona. Faka nje airtime enough bese uyafona, ungangi-WhatsApp futhi ungangitext please. Isibhekela iphupho likami nenhle wabakhanyile uthi-ke sabona phansi. Ngicela ukubuza, uma uphupha-ke lihloma linamafu amabi ngabe lichaza ukuthini? Ngiyabonga. So ukuhloma kwezulu libe namafu amabi amnyama nje ngendlela ethusayo. Akuvama ngokubika izinto ezinhle, kuvama ukubika izehlakalo nezigigaba esuke zizokwenzeka ezinye ezinhle empilweni yomuntu. So number 1, uma uphupha la izulu lilibi, uphawu suke lubika ulaka lukaNkulunkulu uma lihloma ngamafu amnyama, liduma kambi, linesicotho, liphazima noma linesphepho. Ezekiel 13 verse 13 ithi, I will make a violent wind break out in my wrath, flooding rain and hailstone. Number 2, uma uphupha izulu lilimbi, uphawu oluvame ukuchaza ukuthi ungase ubhekane nentukuthelo yabantu abalele uma lihloma ngamafu amnyama, liduma kabi, linesicotho, liphazima noma linesphepho. Okwesithathu singathi-ke futhi uma uphupha izulu lilibi, uphawu ngabe lichaza ukuthi kunabantu abakuthukuthelele noma bangase bezwakalisa intukuthelo yabo kungekudala uma ulibona lihloma ngamafu amnyama, liduma kabi, linesicotho, liphazima noma linesphepho. Okwesine singakusho futhi ukuthi kwesinye isikhathi uma uphupha izulu lilibi, uphawu ngasho ukuthi kunomuntu oqavile, kunomuntu mhlophe omkhulu noma kunomuntu osuke ohlonishwayo noma kunomuntu oyinkosi ozondlula emhlabeni kungekudala uma ulibona lihloma ngalamafu amnyama, liduma kambi noma linesicotho, liphazima noma linesphepho. UJoshua 10 verse 11 uthi-ke, more die from hailstones than those killed by the sons of Israel. Number 5, kodwa-ke futhi uma uphupha izulu lilibi, uphawu ngasho ukuthi sekuseduze uNkulunkulu abuye uma lihloma ngamafu amnyama, liduma kabi, linesicotho, liphazima noma linesphepho noma-ke nje lidala umonakalo endaweni ethile. Hosea 6 verse 3 ithi-ke, so let us press on to know the Lord. He is going forth, he is as certain as dawn, and he will come to us like the rain, like the spring rain watering the earth. Number 6, kodwa-ke futhi uma uphupha izulu lilibi, uphawu ngabe lusho ukuthi-ke abantu sebaphambuke kakhulu futhi sebone kakhulu, uNkulunkulu uzokwehlisa isijeziso esinzima uma ulibona lihloma-ke ngamafu amnyama, liduma kabi, linesicotho, liphazima noma linesphepho. Exodus 9 verse 18 no 25 ithi, I will send a very heavy hail, and the hail shattered every tree of the field. Siyabonga-ke lo mfanekiso oqoshiwe sikulethela wona nje ngokukhulu kuyithoba nangothando. Khombisa ukuthando uyilike le video bese uyobheka ama-video esiwenzile previously, maningi kakhulu nakhona kukhona ongakufunda. Ngiyabonga. Kulela